Awu, kusile. Siyabingelela-ke manje, siyabingelela. Uyabingelela ku-Dr. Sibhikile, uyishingishane zomoya, ingqulu eshaya amaphiko phezulu imizi yamadoda. Yebo, mawuvula kuvaliwe emizini yamadoda, kusile. Sibingelela wonke umuntu okhona la ekhona khona kuphi nakuphi, Ningizimu Afrika yonkana, siyabingelela. Uyabingelela u-Dr. Sibhikile. Namhla-ke nje, nginiphathele iy'ndaba ezinhle kakhulu ezimnandi. Ngithi-ke bonke abantu abakhona nje abasibukayo nakuphi nakuphi la abakhona khona, kakhulukazi namhlanje ngizokhuluma nabantu abazi u-Dr. Sibhikile, ngikhulume nabantu futhi abasizwe u-Dr. Sibhikile. Ngithi la abakhona khona bonke kunomyalezo obaluleke kakhulu ngale ndlela exakile. Bonke la abakhona khona kumele ukuthi batshelane. Ozobona le video nje edlulisa umyalezo nakwabanye aziyo ukuthi bahamba ku-Dr. Sibhikile. Namuhla-ke sila kwaMhlaba Uyalingana ekhaya la okwenziwa khona zonke izinto la u-Dr. Sibhikile asebenzela khona, yikho la kwaMhlaba Uyalingana. Ngithi-ke ngoba ngilana nje namhlanje ngizothi kubantu-ke bonke abake baphakanyiswa u-Dr. Sibhikile nabantu bonke abasizwa la ekhaya. Angikhulumi ngalaba abathenga ama-product e-pharmacy noma kuphi abathatha ama-product. Ngikhuluma ngalaba bantu abathatha iy'nsebenzo ey'baluleke kakhulu ey'njengokuphakanyiswa, njengokulungiswa kwey'nhlanhla zabo, nani nokuqiniswa nokunye nokunye balungiswa u-Dr. Sibhikile. Ngithi-ke ngiyacela kubona bonke ukuthi mabangaphuthelwa ngoba kunezinto ey'balulekile okumele ukuthi zenzeke. Ngenyanga kaJuni 25, umhla ka-25 Juni, ngiyacela ukuthi bonke labo bantu labo umhla ka-25 Juni engathi ungashaya bengibonile bonke laba abasizwa u-Dr. Sibhikile, kakhulukazi abathatha iy'nsebenzo ey'nkulu ey'balulekile. Mhla ka-25 Juni ngicela leyo date ishaye sebengibonile ngoba kunezinto zabo la ey'baluleke kakhulu kumele ukuthi bayithole. Kunesibonakaliso-ke engivuke naso esibaluleke kakhulu. Ngiyacela ukuthi labo bantu kushaye umhla ka-25 Juni bengibonile, umuntu nomuntu athenge amakhandlela ayi-4, ikhandlela eliyiyelo, elimhlophe, eli-blue, elibomvu, abe yi-4 la makhandlela. Abangezukukhona ukufinyelela u-Dr. Sibhikile noma-ke abangezukukhona ukufika la kwaMhlaba Uyalingana, laba abasizwa la ekhaya ka-Dr. Sibhikile, lawo makhandlela bawathenge lapho umuntu ekhona khona bese bayangithinta. Into ebaluleke kakhulu ukuthi bangithinte ey'nambeni zami zocingo. Ngizobatshela bekhona lapho abakhona khona, mhlawumbe kukhona izinto okuyodinga ukuthi ngibaphosele zona bonke zifinyelele kubo ngoba akekho noyi-1 okumele phakathi kwabo ephuthelwe yilokho angakutholi loko kumele bakuthole la ekhaya. Afikile kamakhehla kumina ebusuku ngilele angitshela ukuthi yini okumele ngiyenze kubantu abasizwa la ekhaya. Ngiyacela ukuthi impela wonke umuntu enze sure ukuthi i-25 Juni zishaye usengibonile noma usengithintile abasizwa la ekhaya ukuze bengaphuthelwa. Khona okuhle okukhona-ke engibaphathele khona. Izinto iy'ndaba ezinhle-ke zikhulunywa amakhehla nami ebusuku ngilele. Ngiyacela-ke impela ukuthi kube njalo, bezame indlela yokuthi bengithinte labo bantu labo abasizwa la ekhaya, not laba abathenga ama-product, kodwa sikhuluma ngabantu abasetsheziwe la ekhaya ngokusezingeni eliphezulu. Ngiyacela labo bantu labo ukuthi bengithinte ungakashayi umhla ka-25 Juni. Abanye bevele befike nje mayikhona indlela yokuthi beze befike. Ngiyazi-ke abantu abasizwe la ekhaya ngeke baze bahlolwa o-petrol bokufika la ekhaya.
bazawufika impela lapho. Abantu abahamba la ekhaya ngeke bahluleke uma kuthiwa beze la kaMhlabuyele ngapha. Yilokho okubaluleke kakhulu. Iy'namba abazongithinta kuzona yizo lezo y'namba zami lezo ejwayelekile uma befuna ukuthola i-information. Bathenge lezi y'bane eziyi-4 engikhuluma ngazo. Inamba yokuqala 071 106 9603. Yesibili ithi 072 65 888 91. Yokuqala 071 106 9603. Eyesibili 072 65 888 91. Bangithinte kuzo lezo y'namba zami ezaziwayo izo lezo-ke. Le yokuqala ika-071 iya-WhatsApp no-WhatsApp. Iyona-ke abazongithinta kuyona bathole okuningi, imininingwane eminingi mayelana nalolu daba, information yokuthi kweluleke. Bayokuthola lapho-ke bezwe kahle ukuthi kuba kwenzakalani lapho nge-25. Kodwa khona izinto ezinhle ey'phathekayo ey'balulekile. Ngithi-ke angingabavaleli ngaphandle, angithandi kube khona noyedwa umuntu oyosala. Namhla-ke cha, udaba olubaluleke kakhulu esingalo la namhlanje. La nginiphathela udokotela la, udokotela wala ekhaya ngoba la kunodokotela bala ekhaya. Ukuthi i-channel nje yala ekhaya isanda kuvulwa. Mhlambe nisazobabona kakhulu labo odokotela baningi nje bayeza impela basendleleni esihlala nabo kulo muzi noma ngokuthi abagaya le mpande yala ekhaya kwa-Dr. Sibhikile. Udokotela uDlamini-ke lo uzonibingelela. Ngicela Dlamini ubingelela isizwe baba, babingelele abantu. Ngiyanibingelela nonke sizwe sakithi eMpumalanga nasentshonalanga eningizimu nasenyakatho. Nikhuluma nodokotela uDlamini odabuka endaweni yaseHayflesi eXhobo. Ngokuduma kwedolobha kusithiwa kuseXhobo, kodwa kusemgodi indawo la sisuka khona. Udokotela uDlamini namhlanje uze la kudokotela uSibhikile lapho akhushulwa khona amandla. Sesinenzukwana-ke sifikile lapha ekhaya. Sithe namhlanje ake sibuye nalamadoda ke sizolanda amandla. Lamadoda asesebenzile, asebenza okuningi, kodwa sizoqhubekisela amandla ekhaya elikhulu. Sisendumbeni enkulu lapho ngaphakamiswa khona lo msebenzi engidume ngawo-ke osunisebenzele. Sifuna ukuthi abantu baqhubeke basizakale baphile abantu. Yebo. Baba Dlamini, amadoda la ekhaya, isikhathi esiningi la madoda la ekhaya ajwayele ukuba namagama. Ngakutshela isizwe ukuthi la madoda la ekhaya obani bona laba abalapha phambi kwethu? Utshela abantu, chaza ngala madoda. Hayi, la madoda lawa phela amafika lishona mangena-ke sokhohlo senzeka zikanini amazibe sokudla ngoba esokudla esikayise sokuphonsa mhlaba dabuka ngentombi zakwabhacana nakwaya nguye. La madoda lawa amadoda anomsebenzi omkhulu, asewusebenzile. La madoda umsebenzi wawo ujulile. Siphakeme kodwa namhlanje nasizowaphakamisa kakhulu kudokotela uSibhikile. Yebo Dlamini, tshela isizwe enzani la madoda kahle kahle? Yini le afika iletha lapha kwaDlamini? Ubatshele nje abantu ukuthi la madoda enzani, yini umsebenzi wawo la madoda lawa? La madoda lawa umsebenzi wawo mkhulu kakhulu. La madoda lawa avula izinhlanhla. La madoda lawa aqubula kakhulu kubantu bamabhizinisi, nabantu-ke abanenhlanhla zabo ezivalekile. Kuphinde noma ngabe untshontshelwe, nakwabahambelwa abantu babo-ke abathandiweyo babo. La madoda ayawuphakamisa kakhulu umsebenzi, nabagulayo bafika baphile basinde la kula madoda. Amafika lishona, kusho njalo kuthiwa amafika lishona. Mona la madoda-ke suke sobhalansile, isuke usudokotela usuke usezingeni eliphezulu kakhulu. Enza kuningi nje amadoda la ekhaya amadala-ke esisuka kude nawo la ekhaya. Baba Dlamini, ngoba ekhaya vele kuseXhobo, ikuphi nendawo la uzinze khona lapha eThekwini? Ngoba wena useThekwini, tshela abantu ukuthi ukuphi neTheku nendawo la ukhona khona. eThekwini ngizinze endaweni yaseFolweni, kwa-A eFolweni. Umgwaqo wakhona-ke ungoloyinhleko. Masufike lapho nje uDlamini
inyanga uyaziwa kakhulu. Baba Dlamini, uyahlola. Yebo, umsebenzi wethu uqala kakhulu lapho lesiqala khona inkinga ukuze siyibone ukuthi siqondene nakuphi. Sizokulapha kanjani ngoba iba lula masiyihlolile sayibona ukuthi into efunakalayo la yile. Uyakhona ukuqinisa igceke. Yebo kunjalo siyaliqinisa. Nanga umuntu uhanjelwe umuntu wakhe uyakhala la. Uthi uhanjelwe idanono yakhe. Uyakhona ubala lolo. Uzegijima kusesekhona kusindoda ihleka yodwa mangabe wesimama kushe naye ehleke ebheke eceleni emoyizela. Nanga umuntu wesimame uthi ufuna umuthi womshado. Uyakhona ukwenzela abantu imithi yemshado bathole imishado. Kulula kakhulu umdlalo wethu lo wesiwudlalayo nje sekwafana neyoyo. Into elula kakhulu leyo. Uyasigaya isichitho. Hayi asisiphathi isichitho phakathi kwekhaya. Yebo. Ukuthakatha khona kuyathakatheka kodwa. Asilokuthi kubulala umsebenzi wamakhehla lo. Okay. Nanga umuntu uyakusukela uyakulandela. Uyakugadla uyakuthakatha. Kwenzakalani lapho ngalo muntu uyakhona ukucupha. Uyacupha kuphela ubuke izicupho zakho ukuthi zimi kanjani. Hayi ukuthi ugadle umuntu ubiza igama lomuntu emthini. Bese kusuka lapho kubuyela kuye. Yebo. Uyazwakala. Yebo. Nanga umuntu uthi ufuna ukukhushulele isikhundla emsebenzini kwenzakalani lapho makunjalo. Nanga phela mafika lishona mangena ngesokhohlo iwona la wadlalayo ke lapho ke sesithinta wona sithi mafika lishona mangena ngesokhohlo mazika bese sokudla ngoba sekudla isikhathi sesokuphonza umhlabathi abuka ngentombi zakwaBhaceneza kwaya nguye. Hayi ke lapho kusuka namaphepha. Hayi ubala lolo. Khuluma lamadoda. Okay. Nanga umuntu uthi ufuna ukubuyela umuzi wakhe ufuna ukuqinisa umfazi. Yebo siyakwenza futhi lowo msebenzi siyawenza lowo msebenzi ukuqinisa umama wekhaya ukuze wakhiwe umuzi uqine. Hayi intombazane ithi ayifuni ukubangisa amanye amantombazana kwenzakalani lapho makunjalo. Lokho ubala lokho kuyenzeka nako kalula futhi. Yebo. Cha. Ngithi ke bonke abantu abasefolweni bayizwela nabako high flat nakuphi. Nawe ngudokotela wabo la uDlamini. Abahambe bayothola usizo kuyena bathola ukuphila abantu besizakala. Nayo indaba enkulu kakhulu esalayo. Nanga umuntu uthi uphethwe amacala lapha emsebenzini ukuthi bamise kabi bamise ngonyawo oluyi-1 akwazi ukuphefumula. Umdlalo wethu lo olula kakhulu ngoba noma ngabe kuthiwa useboshiwe ungaphakathi siyakwazi ukuthi simkhiphe aphume ngaphandle aphume egijima. Nanga umuntu lapho uthi uxakwe izitha. Uthi impela uvela ngamakhethinisi makuduma imoto nje hawu sephenya amakhethingi uyabuka kunabantu abamise ngonyawo oluyi-1. Izitha zezi sizikhomba lapho ezaya ngakhona sizikhombe emuva simphambanise nezitha bangahlangani. Sikhuluma namadoda amakhulu ukuthi madoda amakhulu umbhekeni nimqinise nimvikele ezitheni. Angabi nokuhlangana nje nanazo nje izitha endleleni kuze kusuke umsindo. Izitha siyazivika. Cha. Angimiyeke uDlamini manje. Sizwe sonke. Sekuningi ngemibuzo ekhona ngeke phela udokotela achaze zonke izinto la khona nezinto ezijulile engeke zikhulunywe la kulezi zinto zo social media. Kodwa sikhuluma lokho nalokho nje kubalekile la okusemqoka. Okuningi nizoyizwela nina senifikile kuye nginiphathele udokotela wenu ke la namhlanje. Odabuka la ka Dr. Spikili. Okuningi kokula ku Dr. Spikili nakuye kukhona njengoba nimbona selana manje ngicabanga ukuthi kusasa nje kuseni uyaphuma la ekhaya uyahamba ubuyela le eThekwini efolweni. Uhamba namafika lishona lawa. Sesiwakhuphulile amandla sesikwenzile konke. Uzawuhamba manje abuyele ekhaya ahamba ayosiza abantu abafike ke bathola usizo bangayibambezeli. Baba Dlamini sicela usiphe inamba zakho zocingo baba. 072 84 74 88 Yebo. 4. Cela uyiphinde baba. 072 84 74 884. Asibonge kakhulu ke. Ngicela nenze sure ke hlobo zami ukuthi ngicela nisubscribe kule channel ka Dr. Spikili ngoba ziningi kabi indaba engizanazo ezehla kahle. Kule channel ke kukhulunywa ngendaba kakhulu eziphilisa umuntu.
ezinhle, cha, kukhulunywa iy'ndaba ezimbi. Ngiyanethembisa-ke nonke ukuthi uma uwa-subscribe-a kule channel ka-Dr. Sibhikile ngeke uze uyisole ngoba ziningi iy'ndaba ozoyithola la ezinhle eziyokukujabulisa zikukhiphe ey'nkingeni okuzo. Ngicela nje ukuvalelisa, ngicela ningibambe ningigade evidweni elandelayo. Ngiyabonga. Bye-bye. Sibonge isizwe sakithi. Siyabonga.